Sanibonani. Ninjani? Niyaphila? Sithembe niyaphila bafethu. Ngithanga nibingelele nje kuyisemini namhlanje. Sithi ukuxoxa kancane. Sithi ukukhuluma kancane nabakhona la abangakhona ukuthi sithi ukuxoxa kancane. Indaba engiyibukayo la exoxwa ngabaningi indaba ye-list yaseParliament. Ngiyathola la ukuthi engathi namhlanje impela hayi i-deadline ye-list okufanele iyiswe eParliament. Uma ngaphosisi ku-MK Party besinama vacancies abantu abawu-8 obekufanele afilwe eParliament. But I stand to be corrected lapho. Ngathi bekune vacancy abantu abawu-8 njengoba sazi ukuthi eParliament i-MK Party, am I right mangithi na 58 wama seats? Kusho ukuthi kanjalo. Manje ke kunale ndaba leyo ukuthi uCommander uFloyd Shivambu njengoba sizwile ukuthi i-MK Party imdeploy eParliament manje. Kunale ndaba ke ethi ngazi ukuthi akaveli lapha kule list eya eParliament. Cha mina angazi bafethu, bengakayiboni naleyo list. Ngizwa nje khona la ku social media nami njengabantu bonke ngisho kanjalo. Angazi lutho ukuthi ubani okuleya list yabazongena eParliament manje nongeke angena, I don't know. Kodwa nje uma ngibuka i-leadership ye-MK Party njoba isishilo ukuthi uCommander uFloyd imdeploya eParliament. Engizokusho mina la ukuthi ake sihlale ezwini le-leadership. Ake siyijudge i-leadership ye-MK Party after sekudlule le deadline. Bese siyakhona ke ukuthi siphawule ngayo. Because manje ngiyabona kunabantu la abathi hayi uZuma usikhohlisile nale MK yakhe, uFloyd akayi eParliament. Khona bathi hayi boMary sebayivimbile indaba kaFloyd ukuthi aye eParliament. Hayi noZuma wavela wagoba uphondo. Asazi bafethu. Kodwa mina engikushoyo nengifisa ukukusho ukuthi ake silinde i-leadership guys. Ake silinde i-leadership. Iyona ezosazisa. Ngiyathemba 100% sure ukuthi uma kuwukuthi uCommander uFloyd ugcine engayanga eParliament njengoba abanye becabanga kanjalo ukuthi ushaywe ngaphandle akasayi eParliament. Makungabe into lena esizwa la ku social media. Akube into esiyithola from the right channel ye-MK Party. Angiphike isilutho enishoyo. Ngiyabona na kuma comment kuma video engiwa-uploadayo. Abantu bayikhuluma le ndaba isema 10 ngempela. So ilokho nje ngifisa ukusho la ukuthi indaba kaCommander Floyd asilindeni leadership. Sisijwayeze bafethu ukuthi into eyiningi si-comment after sezikhulunywe leadership. Yabo ngoba manje nje kusengama room. Siyazi ke ukuthi kwesinye isikhathi ama room akuyenzeka agcine evelile ukuthi anjalo ngempela.
kodwa nje ngamabomu sizibambe silinde ukuthi ize icommunicate ngendlela efanele le ndaba. Yilokho nje engifisa ukusho. And lisengashona-ke ilanga lanamhlanje. Makuwukuthi i-deadline namhlanje ye-list okumele ihambe eParliament. Ilanga lisengashona kusenamhla. Kusengenzeka noma yini. And asazi ama-processes alandelwayo. Asiwazi ama-processes alandelwayo. Mina nje angiwazi wonke ama-processes alandelwayo uma ngabe kuhanjiswa i-list eParliament. Angiwazi, angifuni uqamba amanga. Yingakho ngithi ngicabanga ukuthi kungcono silinde sibuke ukuthi kwenzakalani. Unfold ama-processes today and then sobe sesiyaphawula ke after. Njengamanje nje ayikho into mina njengomfoka Mkhonze engingayiphawula la ngokuqondene nale ndaba le yokuthi ingabe uCommander uFloyd akekho ku-list eParliament noma cha. Into enginayo mina ukuthi i-leadership yathi imise eParliament. Ngisehleli kulokho. Yiloko nje engihleli kuwo njengamanje. Abanye ke bathi vele ake ngiyenze ivideo ngiphawule ngalokho ukuthi ngithini ngale ndaba yokuthi uFloyd akaveli kwi-list. Impendulo yami isimple ithi angikwazi ukuthi akaveli kule list. Nami ngikuzwa khona la ku social media ukuthi akaveli kuleyo list. Kodwa eyokuthi leyo ndaba leyo ukuthi akaveli siconfirma ukuthi akayi eParliament. That's another story. That's another story because MK Party ibingakasho ukuthi akasayi noma isishintsha umqondo ngaye. Sekukhona ke nabakhulumayo bethi hayi uZuma usenza adume ngazo. Baze bayabekisa babekisa ngoMalema ukuthi uMalema wake washo wathi uZuma mayisekuyuzile uvela kulahlelele kude ngoba nje baningi abantu uZuma abeloka bayuza wasiyabalaxaza wakusho uMalema. Abanye sebabuyiseke lokho bathi noFloyd usemyuzile ke wamlaxaza. Kusho abantu la mangibheka ama-comments bakhuluma kanjalo la. Angazi ke bafethu ukuthi nithini ngalokho. Mina njengomfoka Mkhonza ngikholelwa ukuthi kunjalo njengamanje. Mina ngikholelwa ukuthi indaba kufanele siyikhulume after sekudlulele deadline yabayiswe eParliament sizokhona ukukhuluma ngento ephathekayo. Ngoba nje leya manje cha ayikho into engako engayiphawula ngalokho okwenzeka njengamanje mina ngoba i-list le i-deadline yayo inamhlanje ayikavalwa namanje kusengenzeka noma yini. Endabeni ke yokuthi uCommander Duduzile no Mary Pardee bona barana iMK Party behind the scene. Hayi bafethu angeke ngize ngithi ngiyaniphikisa kulokho. But into engifuna ukuyisho ile ukuthi mina ngiyakholelwa kuma officials eMK Party. Noma ngabe kukhona influence anayo uDudu. Noma ngabe ikhona influence anayo uMary Pardee. But leyo influence leyo abanayo kwiMK Party akufanele ukuthi thina bese sisenza sibukela phansi ubuholi obukhona beMK Party. Sithi ama decisions athathwa uDudu noMary Pardee. Ngoba abaningi selo bayiphinda phinda lena. Masiyeke bafethu ukudelela ubuholi beMK Party. Masiyeke ukutatazela nokujaha izinto. Enye into engifuna ukuyisho ukuthi uMsholozi uma ezomemezela iMK Party ukuthi usesungule iMK Party. Iningi lethu lalingazi nokuthi kukhona into ayenzayo ngasese noJabulani Khumalo uZuma. Sasingazi nix. Iningi lethu sazi sekumenyezelwa nge-16 December 2023 ukuthi
sekuneqembu umsholozi aliqale phansi ekufanele silivotele. So ubaba umsholozi kufanele sihlezi sazi ukuthi usebenza nge-underground, strategy se-underground. Siyazi ukuthi bisebenza kanjani i-MK ngalezi zikhathi, usebenzisa leso strategy. So noma yini eyenzakalayo ku-MK njengamanje, abantu bakholelwa ukuthi i-MK party kufanele mayenza izinto zibe obvious, zibe open ngale ndlela leyo ukuthi kubone wonke umuntu ukuthi kuplanwani manje. Ku-MK party akuhambi kanjalo. Umsholozi azange akufihle, wakusho zisuka ebhandeni ukuthi i-MK party uyakhe underground. Washo wathi izinto ze-MK party uzihlele privately. So yini ke manje esitatazilisa kangaka, esifuna manje ukuthi uma ngabe esekwenzile lokho sesifuna ukuthi yonke into ibe transparent. Abanye bafuna nokwazi ukuthi kwenzakalani kuma meetings ama officials eMK. Ngeke kwenzeke lokho bafethu. Yebo khona izinto eziputshukayo ezithile ngoba kukhona abantu abangalungile abakhipha izinto ezithile, kodwa ke babhekiwe nabo labo bantu. Into nje engifisa ukuyisho ukuthi asihlonipheni ubuholi bafethu, asihlonipheni ama process, asibekezele. Bengekho ke ezindabeni eziningi, bengilapha nje kuthini kule ka Commander Floyd leyo ukuthi abantu ba commenta ababhizi njengamanje bathi hands off Floyd Shivambu, we are marching, we want him back to the SG position and all that. Siyazi akasaya eParliament. No, asingasheshe sifike lapho. Let's judge the leadership after the deadline. Uma indaba yelist yonke isifike ekugcineni ukuthi akayi ngempela yini, ngoba iMK party ithe iyamisa eParliament. Ake sithembe lokho, ake sihlale kuloko kwamanje. Yilowo nje mina ngifisa ukusho. Ngizokhuluma nami after, even noma ngathi ugcina akayanga eParliament, ngizoyenza ivideo ngikhulume futhi ngeMK party. Even noma ngathi uCommander Floyd akayanga futhi eParliament, mina ngizokhuluma izinto ezibalekile okufanele abantu bazazi ngeMK party, because ukuthi akaya eParliament uCommander Floyd, it will not mean ukuthi MK party sekuphelile ngayo. Even if abantu abaningi behamba beshiya MK party, angeke kusho ukuthi sekuphelile. MK party is still young bafethu, very young. It's very, very young. And lo muntu enikhuluma ngaye uCommander uFloyd is very matured. It's very matured. Uyazi ukuthi kwenzakalani la ku-MK party. And angeke azatatazeliswe ukuzwa abantu bekhuluma lokho nalokho. Ngoba even la kulabantu abafuna ukumasha, bemashele ukuthi abuyiselwe kwi-SG position, anokwazi ukuthi khona nezimpisi lapho. You must always, this is politics. Always know ukuthi kukhona nezimpisi, khona nabathunyiwe lapho. Bayaplana yonke into ngasese ukuthi kufanele nathi sihlezi siphakathi nabo. Yazi khona into eke yashiwo uCommander bani kodwa uye wakhuluma lapha emngcwabeni kaCommander uTreasure, udadewethu lapha owayesuka eKZN. Ngiyamkhohlwa igama lakhe. Wakhuluma impela wathi noma wathi usuka eThekwini region, kodwa nje wakhuluma lapha wabeka isibonelo okufanele sisazi sonke. Wathi kumkhonto wesizwe kukhona abantu abakhona abafana negciwane le-HIV. Yazi wathini? Wathi uma ulandela kahle i-HIV ukuthi ingena kanjani emzimbeni womuntu, igciwane le-HIV lingena liflathele. Malingena emzimbeni womuntu igciwane le-HIV lingena liflathele, lingabonwa ngamasotsha omzimba ukuthi nalo lingena lithi mase lingenile lifane nalamasotsha omzimba khona la emzimbeni wakho. Yayibona? Ene manje maloko malingena la kwe bese liyazala multiply. Yebo? Shothi likhiqiza amanye amasotsha abe maningi.
yayibona. Kuyothi later amasotsha akho omzimba athi bye bye athola ukuthi hawu sekunezitha la ngaphakathi zingene kanjani ingoba zingene reverse zingabonwa zase ziyimultiply ngaphakathi. Zigqoke izembatho ezifana namasotsha omzimba wakho. Yingakho iHIV kunzima kangaka ukuthi uma umuntu eseyitholile akhone ukuphila impilo eright ngoba amasotsha omzimba uma ngabe eselwa neHIV ngaphakathi emzimbeni inzima leyo mpileyo, very difficult to fight. Yayibona ngoba asiseyizi multiplyile lento ngaphakathi. So wabekisa kudadewethu wathi na MK Party ke kanjalo. Kunabantu ke MK Party abagqoke izembatho ze-MK Party nabo mabebingelela bathi Commander Morning. Benza yonke into nje siyenzayo la ku-MK Party. Everything mangabe ubabuka bekhuluma and everything benze ngathi i-MK Party kodwa bathunyiwe abanye ukuthi bazoyidestroy. Must always know that. So kule ndaba nje leyo ukuthi kukhona manje abavivile abathi hands off commander wethu and all that siyomasha khona lapho kukhona nezimpisi siawe thina ngalokho futhi ke ubaba wethu osiholayo ubaba uZuma obeku intelligence eside isikhathi o understand intelligence ukwazi kahle lokho. Yingakho mina nje njengomfo kaMkhonza akuna stress mina ngezinto ezenzeka ku-MK because I know ukuthi sihola umuntu owayesungula iMK Party azi ukuthi izobhekana nani. Wayesungula azi ukuthi izobhekana nani iMK Party. Isebhekene nayo yonke ke lento ayilindele. Engicabanga futhi he was always ready ukuthi mangabe eqhamuka lezi zinto ezivelayo uzodila kanjani nazo. And ngikhumbula ukuthi umsholozi even nje empilweni yakhe kwi-career yakhe as a politician ebeloke eshaywa nje left right and center and ebeloke confuse abaningi nama decision mayewathatha abeka wathatha kungalindele umuntu ukuthi sowenza i-decision umuntu okholelwa ukwenza izinto underground umsholozi. Yingakho la ku-MK Party abantu abaningi bengeke vele bem-understand but awu lo baba sowenza ukuthi kodwa uthole later on after some time bona lapho bemgxeka sebampraise bazobe bempraise yabona abamgxekayo nje namhlanje umsholozi bazobe bempraise kusasa. Namhlanje nje njoba namhlanje nje sikhuluma indaba yokuthi kune list eParliament bayamgxeka kunjani kunama faction kuMK uthatha ama decisions angekho kusasa ayibona futhi labo bantu abazobe bencoma lawo ma decision akhe bathi umsholozi wayeyibonile lento. Mina ngikhuluma ngabanye engibaziyo ababekhuluma izinto ezithile engibaziyo abanye nengiclose nabo nengazana nabo eduze abathi umsholozi hayi ngeke siyayishiya iMK abaqala abanye ukuthi siyayishiya iMK after elections nge-29 May 2024 baningi engangikholela ukuthi sebayishile ngempela kodwa sisenabo namanje sigijima nabo khona la. I-anger nobuhlungu kuyakwenza ukuthi ukhulume into ongeke uzuyenze. Uyayizwa lento ukhulunyiswa ubuhlungu. Yabona nje nami la kunezinto ezingiphatha kabi ngempela ngifuna uqamba amanga ezenzekayo kuMK. Zingiphatha kabi. Kodwa angiboni ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi bese ngiya reactor kulezo zinto. Why should I react? I don't think ukuthi it makes sense ukuthi ngireact. Ureact akuzongisiza ngani. Why should I show my anger ngalezo zinto ezenzakalayo? Angisiboni isidingo salokho. Into nje mina engiyibukayo ukuthi kufanele ukuthi silindele ama processes unfold ngendlela eright. Silindele ama steps. Sibe patient. Ayikho into edlula patience bafethu. Let's be patient. Be patient. Be patient. Give leadership time to process everything. Singayijahi izinto. Sengigeqa amagula kakhulu ake ngime khona la ke bafethu. Into ebengiyizele kakhulu la ile ndaba yokuthi ucommander wethu
uFloyd Shivambu selokukhulunywa ngaye ayivela ayipheli indaba kaCommander ayipheli noma singazama kanjani ukuyibalekela iyadiscusswa la uyazi ukuthi ufaka ivideo ethile khuluma ngento ethile umuntu avela afake yona indaba kaCommander Floyd uvela ubone ukuthi hayi ngeke ayizibeke le ndaba ingakho kufanele ukuthi iaddress ize ifike ekugcineni makuthi yokufika ekugcineni ya iloko nje bengifuna ukusho ukuthi njoba kuthiwa bathi abanye akaveli kulist bathi hayi MK sisikhohlisile no asingasheshe sifike lapho ingafiki ingafiki bathini the 11th hour let's wait for the 11th hour yazi 11th hour mos ihora le yalikhumbula ihora leintombi ezishumi eBhayibhelini ezinye kuthiwa zalinda zaze zozela zalala zalinda zaze zakhathala yathi ifika inkosi yathola sezilele awuzawuluza kanjalo umendo nalana ke mfethu kukhona abazozela balale kanti ke akufanele kube kanjalo fanele nje silinde sihlale silindile izophuma i-deadline ukuthi nayi list e-final eParliament ilapho ke sizobe sesixoxa khona ukuthi okay nako ke uCommander wethu akayanga eParliament then what's next and I hope ne-leadership yethu izos-addressa ngalokho ngiyabonga kakhulu ke bafethu ngiyawabona nama-comment wenu la ngiyawabona nama-comment wenu la ya ngiyawabona ama-comment wenu bafethu ngiyawa-appreciate kakhulu kakhulu ama-comment wenu abantu le ndaba le iba interested kakhulu ngayo ngiyanibona kakhulu lana inibaningi bafethu baningi ngiyabona ama-comment wenu kodwa nje ake seyibambeni ma-MK amahle singavumi i-movement yethu imoshwe abantu abazele ukuzoyidestroy ya umfoka Mkhonza ke lo bafethu ake ngiyibambe khona la ngiyanibonga kakhulu ngokuthi ningene la nisupport le channel nami ke njoba ngeke ngasho ama live ayinto engakayijwayeli kodwa ke ngiyazama kancane ngizoze ngene egiyeni ya kulabo ke abafisa ukuyisupport i-channel yami bafethu khona abathi hayi sifuna ukusupporta mfoka Mkhonza ngokuthi mhlambe sikwethele no petrol ngawubonga futhi ngawu-appreciate kakhulu upetrol bafethu hey ngoba vele umuntu iyazula futhi nje njengamanje vele useyinhlelweni zokuthi abe involved kulama program enziwayo iMK Party la Mpumalanga ipetrol ingayinkinga kakhulu empeleni iyona kwamanje ngoba kwezinye izikhathi uyithola ukuthi kufanele ngiye ku program kodwa uthole ukuthi amandla wekho ngangithinta bafethu inamba yami iyo le engiyifakayo lapha kuma video phezulu engangithinta kuyo ku WhatsApp noma nje ngingathini ngoba mhlambe abanye bangaba nenkinga lo noma anisendele email ya ku princentokozo@gmail.com ya ngisendele email bafethu sixoxa khona ya namhlambe ke nala ku comment section ngizoyifaka le number mangi-uploada lama video ya ngiyabonga kakhulu niphile bafethu aseyibambeni kanjalo uCommander Floyd siyamthanda useyimember yethu and sikholelwa ukuthi ubuholi bethu buzokufeza obasithembisa kona ngayo ukuthi eParliament yes yilokho nje bafethu ngiyanibonga kakhulu and thank you for ukungena kwenu la ngiyabonga kakhulu thank you so much